Masikubingelele sikwamukele i-channel yethu namhlanje iMandumela Media. Mangokokuqala ufika la, cela usubscribe, uthinte leyo bell eduze wa-subscribe, bese ushare le video, ulike, ucomment nakwamanye. Namhlanje-ke sokukhuluma ngendaba enkulu ethinta usiphuzo sabantwana owazakhela udumo ngamavidiyo ayitholakala ey'nkundleni zokuxhumana. Usiphuzo sabantwana usememezele usuku lokuphuma kwe-albhamu yakhe athe ezophuma ngomhla ka-10 ku-Okthoba kuwo lo nyaka. Lezi ndaba zimjabulise kakhulu uSiphuzo ngoba behlezi kuyiphupho lakhe ukuthi naye agcine efeza isifiso sakhe sokucula. Uphinde waphuma esolezweni ukuthi uSiphuzo uzobonakala emdlalweni wamabonakude azobe elingisa khona obizwa ngokuthi Imali Emnyama. uSiphuzo uthe ubengakaze walingisa ngaphambilini kodwa ujabule ngale thuba kwamphela lona futhi uzolithatha ngezandla zombili. Siyambongela kakhulu uSiphuzo ngey'ntweni zakhe asezenzile, njengoba futhi kade ebonge kakhulu ngoxhaso anikezwe lona lokuthi akhelwe indlu yakhe isithabathaba somuzi wakhe le kwaDeshula lapho ephuma khona. Udlulise okukhulu ukubonga kubo bonke abamxhasile, aphinde wacela bamxhase ngokuthenga zonke izingoma ezizobe zikhona kwi-albhamu yakhe, phinde futhi bamlandele nasenkundla zokuxhumana njengoba ekhona nalapho ku-YouTube echanelini yakhe ebizwa ngokuthi Isiphuzo Sabantwana. SiMandumela Media-ke sokubona futhi kwividiyo elandelayo. Acela ulike, usubscribe, uphinde ucomment.